Sanibonani wey'ngane zokwethu, wena nginimele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili Nkezo. Mina igama lami ngumfeze uNtuthu wakho malo bathi Elaspo namagomede. Ngane kwethu-ke mawukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khazi zophinde ngicaneze short subscriber, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu nakho konke. Bese uyangilandela ku-Facebook naku-TikTok @Radio Inkezo. Ngenza kwethu usuku namhlanje-ke luhle kakhulu, nemvula siyayibona ngapha nangapha, kumnandi kunjeyayana, bathi weather ivumile. Ngane kwethu-ke siyazi ukuthi mhlawumbe kwabanye imvula baye bangayithokozele ngenxa yezimo ezithile zempilo, kanjalo nangendawo nendawo abahlala kuyona. Kodwa-ke silaphana siyi-KZN-ke siyayibona imvula kuhle, siyathokoza. Ngane kwethu-ke udaba esiliphethe namhlanje udaba oluthinta umthandeni SK Gcwameleshe Mfokamanqele, umshove enkani kwabaningana amadoda nofela enkameni kokuxhuma lavela ngemfungo ubaba insizwa lephansi hlohlowe-ke laphana emdletsheni emdletsheni-ke laphana insizwa ikathi ukufaka enye ipost ku-Facebook la kade nama ekhona umculo ukhuzane kanjalo umcineka uJatha bebhunga laphana waselandelesa ngesihloko esithi yayo yonke lemncintiswane yomcineka noZimdolo okuthiwa ngiyingeneli mina kanjalo nabalandeli bami abaningi uzogaya imali ngathi bathe amaphanda lawa wafusi ubhale kanjalo kumthandeni Mfokamanqele. Bese ngithi-ke ngiyabuya noma ngisathi ngifunda ama-comment ukuthi abantu baphawuleyo bathini-ke laphana ngokukhulu nje ukuphazima kweso wabe sesikhiphile-ke ile status umthandeni Mfokamanqele. Kodwa abantu abaningi bakwazile ukuthi basibone since umthandeni ney'nkulungwane zabalandeli abamlandelayo na ku-Facebook laphana-ke bakwazile ukuthi-ke bawubone lo mbhalo engikhuluma ngawo. Angazi wengane wethu-ke ukuthi siphi isizathu esidala ukuthi mhlawumbe umthandeni abhale umbhalo ofana nalona ebese futhi uyasola uyawukhipha-ke laphana, noma-ke mhlawumbe abantu ebabaphawula ku-Facebook. Omunye uyabhala ukuthi-ke ngikwazile ukuthi-ke ngishaya i-screenshot ngesikhathi sabhalela umthandeni-ke ave emsaba kabi ukhuzane uNkunzimalanga. Baningi nje ngane zakwethu ababhalile laphana usefazi le-photo isathi laphana-ke Facebook nje amaposti bakwazile ukuthi abantu bashaye i-screenshot